UShonile wayengusihlalo we-SAA futhi engusihlalo weJacob Zuma Foundation. Owayengusihlalo weSouth African Airways futhi ongusihlalo weJacob Zuma Foundation uDudu Myeni ushonile. IJacob Zuma Foundation iqinisekisile ukudlula kwakhe emhlabeni yathi usihlalo wayo udlule emhlabeni ngoLwesihlanu ebusuku. Okhulumela inhlangano yeJacob Zuma Foundation, uMzwanele Manyi, uthe uMyeni ubenenkinga yomdlavuza. Inhlangano iqinisekisa ngenhliziyo yobuhlungu ukuthi usihlalo wayo uDudu Myeni udlule emhlabeni izolo ebusuku ngoLwesihlanu. Lo mndeni usabhekene nalezi zigameko ezibuhlungu futhi ngeke unake noma yimiphi imibuzo yabezindaba. Isisekelo sicela abezindaba ukuthi bahloniphe isikhundla somndeni, kusho uManyi. Ukushona kukaMyeni kuza ngesikhathi ebhekene namacala enkohlakalo enkantolo enkulu yase-South Gauteng eGoli. Ngesikhathi egcina ukuvela, icala lakhe lenkohlakalo lahlehliselwa uNovemba 21, 2024 ngenxa yokugula. Waboshwa ngoSepthemba 2023 nomunye asolwa naye owayengumqondisi wakwaSondolo uTrevor Matemjwa ngamacala ahlobene nenkohlakalo yase-Bosasa efinyelela ku-R300,000. Le mali kuthiwa yanikezwa futhi yatholwa njengenzuzo enkampanini ephethe izakhiwo iBosasa kanye nenkampani engaphansi kwayo iSondolo IT. Bobabili badedelwa ngebheyili ka-R10,000 futhi bahluleka ukuya enkantolo ngoMeyi lapho bequliswa khona icala lenkohlakalo ngenxa yempatho yakhe. Khona manjalo, i-African National Congress ithi amalungu eGovernment of National Unity, i-GNU, maduze nje azobamba inkulumo-mpikiswano kazwelonke ngenhloso yokuthola ukuvumelana phakathi kwabantu baseNingizimu Afrika mayelana nezindawo eziseqhulwini kuhulumeni wesikhombisa. I-ANC itshela abezindaba izolo ngemuva kokuhlala okokuqala komkhandlu wesifundazwe i-NCOP lapho kuqokwe khona owayengundunankulu waseMpumalanga uRefilwe Mtsweni-Tsipane njengosihlalo we-NCOP noKenneth Moimanga njengosotswebhu. I-ANC, i-Democratic Alliance, iNkatha Freedom Party nePatriotic Alliance bayingxenye kahulumeni wobumbano. Nakuba ozakwethu be-GNU besayine isitatimende senhloso, kusafanele bahlangane ukuze baphothule imininingwane yokuthi izosebenza kanjani. Unobhala Jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthi umengameli kulindeleke ukuthi amemezele ngokusemthethweni ikhabhinethi ye-GNU ehlanganisa wonke umuntu ngemuva kokugcotshwa kwakhe ngoLwesithathu. Amaqembu azibophezele ohlelweni oluhlanganisa konke lwe-National Dialogue namaqembu, izinhlangano zomphakathi, abasebenzi, osomabhizinisi neminye imikhakha ukudingida izinselelo ezibucayi isizwe esibhekene nazo. Uhlelo lwe-National Dialogue luzofuna ukuthuthukisa inhlanganisela kazwelonke yezenhlalakahle eyenza izwe likwazi ukuhlangabezana nezifiso ezigcwele zohlelo lokuthuthukiswa kwezwe. Uhlelo lwe-National Dialogue luzofuna ukuthuthukisa inhlanganisela kazwelonke yezenhlalakahle eyenza izwe likwazi ukuhlangabezana nezifiso ezigcwele zohlelo lokuthuthukiswa kwezwe.